Wenganiza ukuthi impela seshuba kakhulu ke ngongaboni ngasolinye phakathi kwazo izinyanga okubalwa ke nayo iMC Gwajo njengoba ke sibona lapha ke uKing Bhaka ke esefaniswa noKhuzani njengoba ke esebenzene ke wadedela ke iVN ke enzima kakhulu eqothi ke izimfihlo ke ezibucayi kakhulu lapha ke ekhuluma ke nayo iMC Gwajo bafowethu impela ke ngizonishela yona ke le VN kodwa ke ngifuna ukuthi ke nimamele size futhi ke nimamele ke iyophela ngoba izigaqa eziphuma laba futhi impela ke ziyamangaza futhi ke impela ke zibambisa ke ongizansi ke umlomo kodwa manje ngikhuluma kakhulu ke wenganiza kwethu ake nginishela yona ke le VN ka King Bhaka nayo iMC Gwajo beqhulula amafayile abucayi nanzima kakhulu ake nizwele hayi lento obuyenza lapha ya kodwa ngayeka phela ngoba ngabona le yakho no 2+2 ngabona ukuthi Ayikho lato leya. ayikho into engayiboni mfethu bese ngithi nami akumele ukuthi ngixolele mngani wami mina lo hayi ngabona Gwajo ukuthi lapha mfethu nawe uyahlanganisa wayibona lato le ngayibona yayikhathe yimi lato le ngabona ukuthi wena ungqondongqondo wajabula ngathi mina hayi mina senzido phela abantu abazokuhlonipha ngayo inkomo le yathengwa yiyo lensizwa le angifuni sibize ngeka Gwajo no bastard Kingo yazi yasebenza dodo asabuzi ingakho phela Gwajo nami ngathi angifuni ukukuphazamisa yabo mina ngabona yonke imove ngathi angifuni ukuphazamisa phela lanto bethiwa wayishiphiza wena yeyizolimala yeyizolimala kangazi ngabatshela abafethu nginabo bathi uKing uma wayishiphiza lento ingayinkinga kakhulu ngoba phela zama ukukhanda hayi mina Gwajo mfethu ngabona ukuthi nani nje uyibonela inyoni nawe and futhi vele lezi inyoni Gwajo mina ngiyajabula amazikhokha ngoba izona ziqona abantu yabo so mawukhokhisa zona ngqo lezi inyoni efana no 2+2 ngiyajabula mina ngoba ikhombisa yakhokha wona le nyoni le noma yakhopha kakhulu inkomo ithengwa ubani inkomo hayi no eyakhe kwangeyakhe hayi ngcono ke bayithenga oyena inkomo phela manje phela kodwa Gwajo mfethu nawe mfethu no kahle ivelikho unazo yabo uvele unazo ukuthi ke mina ngangihlanganisa ikhodi nje ukuthi into nobukayo ebona ukuthi kuyasetshenzwa yabona ukuthi hayi into angempela uyawaza lama content hayi mina Gwajo makudle wena futhi ngiyajabula mina mfethu uma uhlukanisa zona lezi dididi into ezeminingi ngiphathe kabi makuthiwa kuhlukaniswa abantu uyabo kodwa mfethu mawuqophe laba kube yibona abayikhiphela inkomo yabo futhi kuphinde kube uyena okunikeza wena imali vele ngiyenze kanjalo King hayi no ngajabula fanele nginabo babonga ukuthi siyazana nawe ngoba ngale kwaloko ngangizoba nenkinga onabo banakho ukununderstand nokubuka into zami ukuthi bakulandela kakhulu basebethukile nje yabo deep down nje vele ngabothi sketch but kodwa ke angikwazi ukusiqonda ngqo ngoba khona wena yabo ngiyabonga lapho sengithi awubheke Gwajo uthi kade egula ngathi awu lapho umqemane mngani wami naye iyakhuluma naye uthi ngikutshelile kodwa ayikwazi uku-acta liyashandisa bethi ngayibamba mina kuthi vele kahle lento camera wayiqaliswa yimi kusuka kudala yabo akusafani manje usiyazama yabo wade engekho social media yimi engamdonsa ngathi hayi mfethu kuyaphileka nangalawo yabo sasesiyenzani sebeqhamuka-ke nabanye kodwa nje ngasho ngithi yena muntu nami ngathi ngamvusa kulezi zinto zokushutha kusewumfana omncane leyana phela leyo mfana ngambamba mina u2+2 ukuthi umfana omncane obeyiqolela abantu nje kakhulu wena Khuzani ubaqedile abantu ebashaya ngiyatshela mina ubashaye kakhulu baningi futhi abefika kumina before besho bethi sishawa u2+2 kuukuthi nami ke mfethu angivele nje ngisuke nje ngigqume ngihlale ngishaya umuntu ngiqale ngimbheke ukuthi umonakala wenzayo ungakanani uyabo njengosigujana usigujana ubesebhetha because uqedile usigujana ubefika nje ubonakalo bese yitshela ukuthi yena
angabhekana nami. Ngiyazi ukuthi njengamanje sokubuhlungu nakithi ngesibukayo ngoba yazi ngiyafika emzini wakhe sibizile enyangeni ezidlule ngiqala mina mayithuma abantu afune ngishiyilipho. Hayibo. Sekubheda ngempela, sekubheda ngempela isimo somnotho. Ijampile mfethu Ijampe kakhulu. Kakhe bonke balele phansi. Lezi ezinye bokuhambe nazo. Balenge wangikhalela washo athi indoda yabona sasisebenza lapha ya ngangiyenza imali nge-online ngama-video ongiphusha ngawo ngingakhokheli but manje ngigaxele amakhosikazi ahamba u2 kusele yodwa. Ha. Ahamba u2 nemayihamba njengamanje sekuphoqa ukuthi akathole umjida loyana ahamba naye ihambe serious imoto ayisekho sekusele nje ikhwithe egcekeni yawo kunzima yabo amtshela athi mina ngakubuyisa online ngakubusa mina cause njengamanje vele into funeka i-trend kodwa baba ukhokhi wena inkinga yakho ngathi inkinga yakho ukuthi awukhokhi imali misikhona awufuni ukuthi umuntu ekuphusha umjabulise naye yabo cause thina sikhanda umsebenzi osuku ungekho sukhanda abantu beyibonza lento ikhona uyabo kodwa mayesedla yena bese akhohle ukuthi hawo kune-idea kaGwajola uyabo yabo nje ivideo yokugcina seshana egoli ngithi ugqilasi enkantolo yayingekho lento leyana iyayifana nse imengangiqhamuke naye ngathi asiyenzeni yabo ifana nse phela leya sengibuya masekumele ngikhokhele imali yamayo vele wangakhokhela ngaqala khona ukuyeka nje ngoba ngathi awusangibona bonjina naye phela lento ifana nse nale ka2+2 into engekho ekhandiwe kodwa ngenxa yokuthi suke isikhathi umsebenzi wakhe ukuthi abantu bebone lesiqi sigcineke kusodokotela bafuna ukhokha abaningi labo yabo angithi phela bazi ukuthi ibona efuna bathatha imali kubantu manje bangabe usubakhandela ke manje bona bazi ukuthi hayi kusho ukuthi bayalahla yabo kanti thina suke siqhamuke ne-content ukuthi nayo i-content abantu beyibuke beyithembe futhi uyashaya washaya leyanto imoto kaSigujana le yazowina leke uyimoto kaBhubesi wayishaya engathi uyithathaphi ke nje kodwa umncwabile loyana ulele phansi man into emshayayo Gwajo uvela afuna ukuphikisana nami kanti akayazi iphaba yami yonke ihamba angithi uyangizwa namanje ngoba nayo le video le yamdayisa le yasemanzini manje yona yamdayisa kakhulu ngoba uReal TV wayem-edithela wahluleka um-edithela le yaya yamveza nje ebantwini leyana